Jehova. Usithathe wekhantro eSomalia. Shothi uzo-escape Phushani babhemu, phushani Webafethu. ngiyacela nazi nangenzela umusa sesiku 50K bafowethu. Cela niphushe lapho. Ngifuna silale siku 60. Hawu. Webafethu mina ngayisho lento ngathi yabona lento le usathane lo. Usathane wangempela. And le ngane le usathane. Kamasinga akusiyosathana. Yabona lo yala Kamasinga. ubusukhona Kamasinga. Yebo. Kamasinga. Akusiyo usathane lo. Lento lo ibizwa ngama nice le. Amanandi lawo. Angithi kufike kwamnandi ngapha kubantu besilisa ababethu right uThamara. Sekumnandi ngapha futhi nice sidibene ma. kumnandi Ngiyabela nje. Ibambe ngakho sebexabene ibambe ngakho. Sengijabula nje. Sengijabula nje siyawo. Libambe ngakho nje. Sengijabula nje siyawo ngalali. Ayisashera le mali bakwethu. ngayo. Naku kuthi usiyawo ngalali. Phuza Ungalala wena ama-ice. ungalala wena ishare yakho ungayitholi. uhambe chitha kunandi Nice. Akithi siyawuthe izolo uyamfisela uThamara ukuthi angabi sengozini. Nimzwile lapho komunye ulive. Kuyathusa lapho. uThamara ungabi sengozini. Njengoba usukhipha izinto ezingakho. Wechappy Queen, koshaya isikhathi nathi mafuna ngikhulume emntakwethu. Ngeke edalile. Engathi kuthiwa kini ayingeke izeke ngebhakede ezola seyiza ngenkomishi seyavuliwe. uthe uMax cha mina ngangilindi umuntu owafanele ekhokhela umyeza mina ngangilindi imvuthu kwamyeza Kodwa ungichazile uMax. Yabona uMax akuyena umuntu ongenza naye izinto ngoba wow into ayezizolo. Hayi. Akaqedi kwamashinga. Nice. Akaqedi. usencane ukukhuluma uMax intervinjelwa yona. Ikule nkulumo ePutukwana engathi kwabuye bathi kunehotela lapha eSantini Itavini Shinoma Itavisi kulapha. Engathi kwapholwa khona ngasemandela Square kwadliwa amasifudi. uMax mekwakhuluma leyo ndaba ukwenzakalani lapha ya. Itsiritsara yodwa into yathintwa lapha konakele. Nangu Teddy Bay lapha ezansi ethi ishare kuyi-50,000. These people are broke. No, Teddy Bear, yeah, Itavini Shinoma Itavini sima kulapho kodwa kusesantini. Yilapho ekuthiwa zaye phela khona. Bakwethu ngeke kodwa nalamadoda othathekile. Kade kunezikhukhula bekuyimizi bebengenzi ngani ibhakede lento ezinto eziserious. batshele kanjani izolo Khona abantu kumanje balala emahholo abanazo indawo zokulala. Khona abantu nje abasale beningi intombazana imali. ipholo kuthiwa hamba othenga ipholo uhamba ngenyawo kodwa Hayi ungahleli bakwethu. Awuzoli Ake silungisele. Akusi u50,000 weTeddy Bear. UThamara wabatshela into wrong. Ingaphezulu kwa 50,000 le mali 100 namanikiniki. Bayasho angithi phela ngasaveli konke. Kodwa lapho ubongwa ukuthini? Yini labongelwa yona? Cha bahlangana uMax noMgibe mhlawumbe ushile le ndaba. Bahlangana kwaplanwa bathi kunenyanga ke bathi kunomunye usisi ke owayefaka isithombe segcoka melisha. Abishilo labantu kuma comment. Bathi wahlangana. Mina umbuzo wami nje yazi amadoda shame ningaze nihlanganiswe ingane encane entombazane bafethu Nonsense. ukuthi iyothuka abantu kwi-social media nize nithi kune campaign kunamabhakede kube khona ama-meeting abanjwayo ngokuthi kufanele uthuka abantu batahle lento guys iyayenza isense uyindoda umdala uzela ingane abanye banabafazi yazi amadoda Abanye bazela ingane zamantombazane. amadoda azehlisile isithunzi ubone engahlonishwa nje iwona dala lokho ingane entombazane ihlakanaphi nayo uwindoda umdala Nina kaMasinga senibambe egcineni. Yabo njengamanje into eseyifuneka. UThamara nale mali ya petrol ufuna ibuyiselwe emuva uThamara ngabanikwa. ya umyeza kawukhiphe lo 2000 uhlale ngakuThamara ebhubhudlela imali yakhe Chappy Queen ma uThamara ngizamfonela ngizofuna inamba yakhe ufuna kuboleka lo 5,000 yothenga imoto. Yasa. yozama noma iuno
Useshintshile ke le benginayo o74. Othi sichazele kwemamumbu. Yazi leyo wayeshintshelani ma? Wayeshintsha ngoba wayesefuna ukukhuluma nalaba ku WhatsApp khona ezoba nento ephathekayo. Laba mabesenda batshela bona ukuthi kuseyi-team Chama ngoba uyena obethengela uSiya idatha no Max bethengela uyena idatha. Abantu ngoba batshela ukuthi nje basafunani. Ngobona batshela ukuthi yonke into kanti ngoba batshela ukuthi yonke into ise100 kanti ingane yabona futhi uThamara hayi bafosha unqondo lo ushaye enye heist lapha. Ufaniphe kakhulu yana yasho ukuthi washeshe waphuma kuboyo yimela. Ayikho impilo angayazi semgaqweni yaselokishini. Hayi uyiphethe washo ukuthi wayemela waphuma kube uthi phela umgelemba kuyenze le kungayona umgelemba bafethu yabona ngisashaqekile ngimdala ngaka nje yabo le nto mase kuthi uyibhekene nami manje mhlawumbe ngabe sekihengile le nto ngendlela ngabe sekihengile mina nje mina I'm 38 years old kodwa ngabe sekihengile ngoba akwazi abonje uwedwa kahle yabo ngisho uwedwa uzohlanganyela abantu abawu2 uzwa kahle ucishufe kangakanani ukuhlangana nomhlaba wonke ukhuluma ngegama lakho uwedwa una 25 years live khona igama lakho wena no yasi hayi bafowethu owayekhuluma azakhihliza amagwebu zonda kabi lo gogo loyo cha la gogo kodwa wakhuluma iqiniso wathi Tamara uthunyiwe mntanami uthunya uJehova uzolungisa i-country yafa wayeshumayela umuntu omdala kunjani manje yazi bafowethu ngizobhlungu njalo ngalento kunomama wadayisa imbuzi wathi kwamaphumulo kulive ngisandola kwangwasiya wathi zonikela naye Cabanga umashobolo leyo mbuzi leyo bani Papa G uthi Papa G nje mawukuthi sekhona ke akasayinika yena kasho nje abantu banokwenza amahlanga into engasahlekisi ngoba phela umama wayadayisa nje wayidayisa umama engane imbuzi yathenga amapholo ngikhumbula kahle wabuza amapholo mamcineka futhi igama lalo mama mamcineka wathi ngizodayisa imbuzi yanikela ngayo Mfequzi uyangibulala ngensini yazi ngendlela okukhuluma ngayo ngifisa ngisho ukukubuka inkinga labo live bali khodwa ngisho ama t-shirts nahamba nawo printer ngemali engane zinkwa la uThamara ethatha obaba bengane zethu hayibo ma ethatha obaba bengane zethu yabona abeculi basazokhipha izingoma ngoThamara abaningi Ngiphoxile nje yazi ngize ngasho ngathi yazi ugogo wasifundisa kahle la ekhaya obhuti bami abafana bala ekhaya akekho nje bekhuluma ngoThamara ngoba wathi indaba zamantombazane mawumfana uyikhuluma benginele ngibaxoxele ngithi mina ayibone yazi into ekuthiwa uba loyo babhizi bazama impilo laba keke hayi bayabhala ikipa hayibo sefana nobaba anime bafowethu imuphi uNkulunkulu elimthandazayo lapha esigodlweni ngoba phela wathi uyisesigodlweni siza ke simthandaza ayi ngathi uyasebenza Mfequzi uyabona ukuthi lo nkulunkulu lokuthandazwa lomfana yazini inkinga lona uthinte izinto abantu abaningi ezibalimazayo awukwazi ukuthi ungathi abantu abazali ngoba bayathanda khona abantu abangalali ebusuku bekhulekela izingane uthi bayazi ukuthi benzani bona uyisho kanjani lonto umuntu wesifazane hayi lapho wezinhle isikole asikho life science akayenzanga noma ibiology because mangabe wafunda ngaleyo nto ngisayikhumbula nje kancane kunanto ekuthiwa ama-fallopian tube kuchazwe nangama-zycol nama-enzycles leyo nto lamakuchazwa ngayo yonke leyo nto leyo no tissue blood tissue no bani so angifuni ukucela msengena kakhulu eklasini kodwa nje life science so kukhomba wona ukuthi akayanga esikoleni usisi ebebembuza khona etheni uyamazi uThamara wayesebenza naye ubani manje le wathini
Hey, ngiyakhumbula ezathi umunye angazi uyimena beyimanager la kade asebenza khona. Manager la bekusenza khona ukuthi amara bayazana nje bona impela. Uyiphikile leyo. Uyiphikile ke leyo ukuthi bayazana impela utheni. Kahleni-ke ngaze eshisayo kuthiwa hi guys kunomndeni Eshisayo imani wo. hi guys kunomndeni osafuna imali yembuzi kuthiwa waqamba amanga wathi ukhulelwe scare ye mama Usemlazi lo mndeni. kahleni ikhona leyo nto Yebo Ikhona waqamba amanga emfaneni wathi ukhulelwe. hayi seyokhokha usiyaka abuyisele imali imbuzi 2000 siya buyisa imali 2000 imbuzi ayona lo 2000 usuhambisa imbuzi ayi sawubona wechapi chapi echapi kaThamara chapi uyaphila yini ma Ngiyaphila njani? hey kanti ningizonda kangaka nje nifaka ithombe zamthandeni loqola abantu Nisetha amahhotela amangethombe zomthandeni. hey Wasam. ungathi inkosi yakhe ayithi inkosi namhlanje inkosi iselivini othi baba nomama angithi nathi baba nomama waRuthabani Hayi lutho. hayibo ochapi Usalindele ukhona. lezi mntakama awume chapi ngeke ake uchaze ufila kanjani abantu mabethi kunentombazane eyakhuluma indaba yehotel yona yahlela ihotel Hayi bashobolo akinakuphawula umuntu wayeza indlela zakhe lapha. Uyena manini uyena umuntu owahamba phela wayozama phela ukuyosiza ngithi. Futhi lapha na hotela kwakuyi2 by 2 na chama. Hayibuya lapha yani. Chapi vele nawe awukhona hotel. Hayi, wayengekho. Ngekho kosiyami. Wayengekho chambi kwakuyi2 by 2 umyeza kube umnex kube yile abathi ba khona bambhalele bathi umaqwaba. First time Afethu lapho sikwazi ukuthi sifike kanjani ngempela kule. ngicela ukubuza uchapi wechapi Yebo. chapi uyasibona isitori ngakhelwa sona ipropaganda yakhandwa izothi propaganda uyayibona ukuthi ngangiphazamisa ngangazi-ke mina iyaphazamisa lengitsolele bafowethu ngangazi Imani. ngangazi Nangibe ngicela u2K wokuvotela ulimit. Ngathi ngiphiwa nami-airtime manje. bafowethu usiyami yena akathathe lo 2000 awunika uskinkile akathenga imbadada Akwedimfakeli ma skinkile uthatha imali ukuthi siyawuthenga imbadada Sakika phuma kimi. Yesiphule. chapi queen Yebo bashobolo. uyazi into eniyenzile manga umkhuleko wenu ma ngiyakwazi-ke sisingikwazi ukuthi cha uThamara vele indaba yakhe awuhambisananga nayo nje esuka kodwa nje ngithi sowufaka isithombe samthandeni sekuloko ngithi hayi mhlambe uchapi queen lo ngoba phela kuthiwa lo muntu wayefaka isithombe akuchaze ukuthi isithombe sasenjani isithombe nje akuchaziwe abantu abanje isithombe kusho abantu Ngathi waku-live kaSkinkile. Ngathi waku-live kaSkinkile Nangu Nondindo ngicela limuzwe. Ngicela limfunde Nondindo uthini? ngaqathazwa ku-live kaSkinkile. Uphi uSkinkile? Wangiqathaza ibandla lithi angiqathaza wangiqathaza. khona umpheli. hayi mina nje Weskinkile. wemumbo omhlophe yabona kusho ukuthi bathi mabekuthiwa waguqa ngedolo wathi Jehova babone awuyababona uNkulunkulu manje baphenya izinto 1 by 1 phequ. hayibo Sathuka manini wechapi ngeke. chapi le hotel amahebezi siwezwa kule panel kuphela noma nawo ukhona la okwawezwa khona kumahebezi kuba sizothi amahebezi phela kuma panel Yabona nje indaba yehotel ngizwe nje izolo ikhulunywa uThamara nje kuphela. kube ngomnini akakhonuluke kule Ngathi sihambeni kuya kule panel sehotela sonke. Hey bafazi. Asihambeni sehotela bathi. Ngasho ngathi ngeke gcine nina
ngangishilo nakwipanel yakho ngathi ngiyagcine nina ngathi ngiqeda nje wangiqathaza Skinkini. Hayi waxolisa Skinkini ngawubona ulife wakho. Kodwa Skinkini awuyofuna 2000 phela kusiyami yazothenga imbadada. Yeah. Asambe siyodla inyama laba kwabaseThekwini siyokosa celebrate sidinga celebration. Sathola ama caption. Yes, amake. Wozani. Aseni siyohlangana eThekwini noma ikamncane noma ikuphi la siyohlala khona. Ngoba ihotela ngiyalesaba mina. Hayi mase le hotela. Mina imali sivele sitheleke ngomgqibelo nje kamncane. Mina ngihlangane nehotela njengoba sila. Asiyele hotela. Ngiyalesaba ihotela. Mbomhlobo awukho professional ehoteleni bathi kunosiso professional kwezama hotel. Imali yamahhotela soyibona after. Sicela ukuvota ba. Le mali yenyama sivote ngayo. Qinsi. Hayi ngomgqibelo sobe sekuvaliwe ukuvota. Sizobekelela mama. Okay. Bafowethu. Ngeke mbomhlobo awuzama ukuthola ukuthi yiphi leyo ntombazane ma ngoba nawe ngewe-radio nation awuzama ukuthola yiphi leyo ntombazane ikutholele lelo hotela na ke siya khona siyobona phakathi ngeke. Bafethu ngiyalesaba mfequzi. Ngithi mina sihambe sehotela bafethu besiyobungaza. Uchabi phela uzoba udecorator khona. Bese siyehotela. Kodwa Yebo. Nakya. Awashe. Alinzi ibhakede sawubona weSkinkini. Embazi phethe uhlanya lokho engasho kokho. Angitholakala ngokuphawu enkulumeni zemali kodwa imbazi phethe Skinkini ubalekile. Wasiza Skinkini wabaleka. Ngabe kunjani manje? Skinkini wangiqathaza. Uma kimi. Ngikwala. Hey bafazi. Phethe umsuku. Bafazi ngithangani follow bafazi. Sizofollow ngoba wathi mina ngizofollow manje. Bafazi ngithangani follow bafazi. Follow. Hayi bafowethu umfollow wenu Skinkini ngeke. Yabona upikile phethe umsuthu ngikuba umthwarero manje. Kubi. Sanibona. Hayi bafana. Ngimfollow back bakithi. Ngabona leli qembu liyathanda kakhulu azo. Angifuni nokuyikhuluma Hey wandoda. Ngavela ngabona ikheri yami impela sometime. Hawu. Hey, iqembu langu lokotheke la indaba okudlala hayi. Mhlambe belavela faster. Lavela faster. Isondolokela ngadla. Hayi. Awu Skinkini. Yeah. Naba bethi kwahlangana ehotela wena kusho ukuthi wavalelwa ngaphandle. Hey, ngangifani. Umashobo. Umashobo. Hayi size baphakathi. Sivele ukhona. Uskinkini wala. Lapha wafuna imali yamasondo Skinkini. Hayi Skinkini wala wena khuzana. Ngene ngibane. Sakinga ngeke. Ukhuluma. Sawubona khona ngiyabonga. Awuvele kuphela. Ingoba uvuka kuseni singayidlala kuphela. Ayinteni. Basivuka kuseni. Bazathumba nangu.
Khuluma ngibani nakho. Wesikinkile uthi ala mangazi lenze njani wesikinkile. Wesikinkile, yabona ukuxolisa kuyasiza ukuthi ungabi nayo impakamo. Umadoda. Nina niyadlala. Yabona ke manje zikhala ngampela. Ngijabula nje ukhuli ozokhipha kule situation manje ngiyamdabukela kakhulu buka ngeke uzwakale futhi buka. Akahle akayeke. Asaleyeke impela. Lento ilimaza umculi engangimusho ngegama obhlungu futhi isihluku esinjani imbibi zami. Ngiyakhumbula lo mculo wazi wabhalela uTamara Inbox, uTamara wampoza. Ngakhala futhi isihluku lesihluku inkosi yami. Yazi wesikinkile, yazi into ekhona mfowethu ukuhlebeleka wesikinkile. Yazi bathina abantu. Bathi kubi konakele. Umsuthu udla ubhuma futhi ipiki uliphethe ugubha ngisho umthwarele impela konakele ugubha kwasona. Ubhuma futhi. Madoda. Ayi. Awubaba ngikwenzi leni inkosi yami. Kuyuka. Ngabe udlala nje leyo ngoma wesikinkile. Hayi kodwa abona sikinkile. Angithandazi manje ngifaka nothile phansi. Hayi ngiyakutshela. Yabona umculo Ayiwasiza kodwa. Jathi namandla anganani ngeke zwakale. Yabona le situation manje inamanye amandla amathi nepoka. Wabona wasiza kodwa. Imani wo mina wena abamina sikinkile ngibonga ukuthi waxolisa sixolele futhi ngoba waxolisa genuine. Engakusho next time bafowethu ngoba nama brand izinto because isikhathi esiningi nina nisekwayithi abantu besifazane. So izinto ezinyathela thina ningazeseki bafethu hayi ngoba sinilawula asinilawuli kodwa uma nikhuluma ezintweni ezinyathela thina anokwazi no phasha ni brand no phasha ha njengale camera yakho la. Wena wesikinkile. Wani kanza kanje. Babe thina ngomento wesikinkile. Ufikela abantu Awuphindi indlebe wesikinkile. Uyakhumbula yini uyangikhumbula. Ngithanga ngawuthi day live ebusungu wantanga ngidiliza kuphela. Uyakhumbula yini uyakhumbula isimo sami. Uyakhumbula isimo sami 2002 2019. Uthoka uwani. Uthoka ngadiliza la ngidenza ingane. Thoka kuthiwa akuyona imphongolo le delela kanje. Kodwa asikinkile wasiza kodwa. Live futhi bese kunjani? Kodwa sikinkile wasiza. Uthona live ngoba inkosi live thoka ngangidelisa kakhulu ayi. Kodwa yabantu wasiza ngokuxolisa. Abehlushwa inetwork into engapheli. Yabantu wasiza ngokuxolisa. Kuthiwa ngithi 1 hayi uyahlele ukukhuluma sishona phansi. Kuthiwa 3 days later hayi ngirathi shona phansi manje ayike. Ama-followers athi nyampu ama-followers nyampu. Mina engingakusho ama-followers aphuza ukwehla ngoba ayithi 492 492,000 ayithi 494,000 konakale ngale laba kuthiwa ngi-unfollow bacabanga ngi-unfollow avele balani bangalike ubone ukuthi no 20k views futhi ngasamhlophe uvele ugidagide nje ubone ukuthi hayi basalaya baka-unfollow ngithe ngibona bona 200 awukwahleni kanti kuyani bani manje ngithe awukwahleni mina banga-unfollow vele sengixosile okusho ukuthi kubani ividiyo yafika emva kwendaba ukuthi usikhinkile aka-unfollow kanti vele sengixosile hayi ngivele ngifaka ividiyo kuthi hayi sikinkile sokubona mfowethu ukuthi ukhewula kanjani ngathi intomi usathi ikati uthi omunye hawu kanti usikhinkile mameze ngoba wacula ungathi igunda lethosiwe hiye abantu ngade bathi veni njani mara ngayona le veni nje ayasiboni into lento le ibozi lento le lona labo manje iveni lalela ke badlula 3 days ngixoxisileka hayi ngalo ngizofika ngiqhubeka mina nokuthi angisizayo engiyibonana engiyibonga kuyona nga understand ukuthi okay basane enga mo ufuna waphendula uma bediniwe ufuna uxolisa phela mo ngixosile bakwazi ukukhuzana webodwa ukuthi cha asenze iphutha ngosamyekeleni sewu right uxosile umfana kwenzeka iphutha nawe bengaboni akufuneki waphendula yedwa
we babo we mina ngagcina defended amathi mina ngingasho ngolutho bethi hayi phela nani phela abafazi ahlani phela umuntu wasixosile awungcono ngakhona uyabona ngitshela Mana uyabona ngitshele mina ube wasitshela ukuthi asihambe siyobhoda skinky ube wathi asihambe siyobhoda ngabe ukhuluma nje una 10 followers xoxela ube wathi asihambe siyofaka ubhodisi Ngicela ukubuza mina uzizwa kanjani mabekubiza ngegundwane elithosiwe? Ngangihlela silent yona ngavezi competition kahle. Ukujwayela usikinkile ukubizwa ngento enje naphambilini bebizwa ngembongolo. Hayi kodwa bafethu Understand ukuthi abantu badiniwe ukuthi baphatheke kabuhlungu wena. Akumele ngibaphendule ukuthi umuntu aha ulo uqhawula ngakuthi ikhona lethosiwe. Ngangibona nje wesa commenta la futhi akaba inkinga nami inkinga ngiphatheke kabuhlungu ngoba ngingena entweni ade ngayilindela ukuthi ngase ngene kuyona ezawaport yabo. Yabona ababethi wena usinikini wena usinqathe nqathena ukho uxolise ngangimuka ukuthi ngamukela ukuthi okay laba basayide lo ukuthi bengidefenda kodwa inkingi iyodwa bengidefenda kabi la ngilimala khona babona uzolimala mina la bafuna ngidefendele bona kodwa ngalala ngilimala khona isayide lema libona uzolimala yabo nginawo futhi ngangalwisani nabo ngade sengifana ngomethi izinto ziyangiluma ayi ngaze ngidela ngempela ke lapho funa ngakho ukuthi okay lawa la wethi ngixoseleni bangibangela isidino ngoba mina ngiyazi isinqumo sokuxolisa sithathwe yimina nesongena kulento sithathwe yimina angalawula ukuthi ngixoseleni ngoba ngisathe ngingena kulento nami ngiphawula umuntu engalawulani wesikhinkile uyabona ukuthi singamadoda siyalahlisana sometimes hayi wena ngeke lento ngiyazi lento inedumeni ngempela ke le impisi Usikhikile ngishilo. hayi bafowethu umfolo wenu usikhinkile manje ngeke haya umfolo wenu mafana wazikhuleka Sabuya. Uthi omunye kunini ngisho uSkin ufana neponi ningiziba abafana ukani Wesikhinkile manje nawe wawuthi usisi noma wawuthi ingane? Wawuthini? wethu sisi Manani mina into engashawula niyodwa nganza kwethu angishawulanga mina ukuthi ngathi kwathi mina ngavula iplatform eyathukisa umlifasana kwamele abakhuluma ngokuthi mina ingoma ngayipromote right kodwa akekho umuntu oyakhetha ingoma bathi uhlala ipromote ingoma zonke sathi ngeke sivimbena kule uthi promote ngoba nakhona mawukhokheliwe nawe into oyithola ngayo imali kodwa inkinga wavula iplatform ulive wawuvula ebusuku wawuthini ngawo ayi iwona oyinkinga kakhulu ayi khona omumbula omuhle ngawaqasha mumbo angishaya ukaratele ebusuku wabe wangishaya ikigboboza mfowethu wangithi kick what out hey kodwa ngikhiphile phela lalela ingoma lapha njengosikhinkili khiphani ngikhiphile inkhosi laba zento ngikhiphile lapha ingoma hayi ungakhiphi manje ngeke yazi ukuthi lento imnandi kuphi imnandi lani nama-influencer senincenge inama followers ethu we follow you follow back kanti ekuqaleni besinfollowa ningafollow back Ningafollow. kudla ngomncelo wodwa follow back yabona mina u-unfollow yinina ngangena ndaba lapho kodwa ngabona kubalekile ukuthi ngizehlise ngoba ngabona sabalekile ukuthi igama lami lihlezi lisebenza ubethi angosikhinkile into ohambelayo ngeveni yakhe ongancengeke ukuthi brand yakhe ime nokubona ukubaleka kwebrand yakhe ukuthi imiswe abantu abahlukene kabili abangala angaboni no hayila ngoba ngisabona igama lelimile ngabantu ababili abahlukene kabili angavumeli ukuthi sathe lodwa lingisebenzise ngivume angimwele ukuthi la ufuna ngibe elehuzana ngibe neutral ngibe IEC njengo IEC nje angivumi ukuqala ngeke kube nephutha ekutheni ngigcobe isinqele nasiyeke isikudla angibe side nje elingenamuntu
engathatha ihlangothi. Esakwa SABC. Maye bathi alothatha ihlangothi. Ukhozi luyimele. wathi omunye. Ingase ngilindile. Wathi awusinkile safuna awukhosini. Wesikhinkile. Ngase ngulindile ukwenza ama video no live bokuthi uma ukuthi uyaya okhosini siyo unfollower. Singabisalale ngangivivile sasivivile bayisini Khona ke nak DM usikhikile. Unfollow ukhozi. Khona sikhikile indlela engasupporta ngayo ukhozi mfethu ngakwazi ngande sikhikile. Ngiyayigama sikhikile ngazi kabi. Ngabafazi asifotele sikhikile. Uzuma asimazi ngimazi usikhikile asimaziyo. Kushathi yimi ngoba ayikhulumile ayiculile asinga ngoma sengothi usikhikile siyamsupport. Okhosini wangibona ngibhala ku DM ngathi ngosiyami. Kanti konele shembe. Zathi ingwele wena fuseke wena funa uthola iphindi athi we ingwele mangaphika nani nina nani ngihlekisa ngami ngifasana nembongolo into engimbongolo la ibeke mina ngala ngisupport ukuthi cha usikhipha into enza i-right ngithi ngibhime ngoba zabaculi nina ingwele namhlanje mina ngi-right ngirong mangixolisa ingwele zokufaka phakathi etoilet zikuflash zikushiye phakathi masuphashile zithi wethu wenzani nale venyana yakhe ebovu uphi nje ingqolodoti babantu lapho sikhinkile ni streamwa yithina esindlala ko YouTube lapha nisin streamer sinfollow senza yonke ingqwala zinfollow sigcina ngokunsakaza wena ngabo khipha video kuxolisa ngaba khipha video kuxolisa sometime ingqwala zathi akha sikhinkile bese imthembile wabhetha again Kodwa wenza kahle ngoba kuthini wenza kahle abusenkingeni Hey. ngiyithanda into eyodwa wena ayifuni uma ikhulumile ubeke idizeni wasuke zenza into eyitrend ayinaki futhi anazo futhi angiyinaka ngimana inkinga nazo akufuneka unaka model engqoleni ila usuke ukhombisa khona ukuthi usingqoni bema ufaka engqoleni awufaka lapho ngento okudlala nanokuthi abantu besilisa bathi mase bebona ukuthi lento isiqhamuka ngenye indlela bathi angeke sifuma ukuhlula abantu besifazane siyaqhubeka siyaphusha hashtag ngobani bengafuni ukuhlulwa cause sebebonile cause kwathi phuma amanyundululu abanye baphuma abanye basala ngoba bengafuni ukuhlulwa ngithi hello akusiko lo umumbo omhlophe yabona nje usikhinkile waphulisa ngaba walale hotela le Davinci wadla ama seafood lapha Waphulisa utshwala aboshobolo. kwabuza lo abantu babuza Ngafakela u2000 kaPetrol manje usikhinkile. Wesikhinkile awudlala ufuseki lapho ufuseki ngampela manje angimdlali lo muntu bakanti lo ngimdlalayo Ay, lo 2000 ngathi bangokucheka lo Justin King ngawusola. Hayi bona ngoba ufuneka engaphumi ibe ngomanje. Awubafethu nayo. Ngiyekuha. Hayibo wena buya man. Buya wena kana. Hey kwathi yodala hayi. Stop. Hayi redo ka 2000 yiwo lo 2000. Again 2000 usikhinkile. Ungakusikhinkile 2000 kwathi kwaxolisa sewungakuya. Ukuthi usadlala istiro yini usikhinkile usadlala istiro yini futhi Lutho. Kwaxolisa sewungakuya 2000. usadlala istiro wesikhinkile udlala istiro Badani. Amanani nangoma. Nangoma futhi nangoma. we host sikhinkile Dam. we host usikhinkile
skinkini la. Keep skinkini. Shit, man. Shit. Athandu skinkini, man. Shit. Oh, Hayi, Mumbo. Yeah. Nangu khombisa sayidi bosa Manani, siyabona ngomzansi wethu, kodwa bona ingoma nizweni la. Skinkini ungayicishi ingoma. Dlala ingoma wena. Weskinkini. Unjani ukuba mnandi lo 2000? Usakhoze uSkinkini yakhe. Le ngoma siyidlala ekhwantamini lethu. Unjani ukuba mnandi lo 2000? Bona amazenda kuma comment awusangifuni. Okay, ilungile. Unjani ukuba mnandi 2000 Weskinkini? Skinkini sicela udlale ukuseki lapho. Awuyeseka le ngoma yini? Ungathemi skinkini dlala ukuseki siyacela ngithi. Shake man, shake man. Namaxoki nanimaxoki. Ula beSkinkini thina ama-followers ethu uma ungafuni. Usanqa ngama-followers wena. Mina phela nginokuzani, mina ngikwazi ukuphela mangichembe phela, ngifuna ngwazana bobabili. Ngoba mina ngisayidi. Qala ngalesi mshoyo phela. Dlala lo simsho kuqala. Qala ngalesi mshoyo. Kule nje manje. Qala ngaye, qhubeka umdlalo la dlala. Ngeke msana ungichemisa mfethu, mina ngichemisa mina. Mani ngikuna letosiwe na ngiyakwazi. Mani ngikuna letosiwe. Ngayibuza ukuthini? Ngayibuza ukuthi umuntu oyibona igunda letosiwe welibona nini ngapha? Welibona. Uyakhomenta. Ngayithanda kakhulu uyakhomenta. Bayayisa abantu mfethu. Bayadelela abantu. Ngisazoba isicefe. Awu eshe. Ngiyakutshela baba. Ngoma niqayini uyazi. Yabona Le ngoma niqayini uyazi le nathi le. Angisayidlala hayi. Maxoki. 10 nearly scored. 10 Iqondele Yes, ma'am. iqondele ndawo zonke. Umashobolo. Iqondele kuleli side la ngalokuvota saqondana. Hey, amaxoki abafazi sebenzi manje. Hiyo ke le. Hey, namaxoki. Hayi ba-right Weskinkini. Wena lo 2000 awuzuba umnandi bawo nje noma bathi lo 2000 lo wacela ukuthi ungalali uzonikwa wona ebusuku wathi yona Ulimithi kodwa wayivele yazi lento ukuthi usheshe. hayi ngeke aqulingene nje. Nangummeli, nangumnganami. Uyabona la ngabana khona lento isinzima. Bathi hayi akufaka ukhuzana ngaza siphoxa. Hayibo. Wathi uma inkinga akangenile competition. Hayibo. Yazi ngibona kanjani nakhona. Ngibona kulokuzana. Kuzakewu. Ngiyokhuza umhlala zakewu wafakana nami manje wona wakhumbuza abantu bengi-unfollow manje. Mina ngingene ngani. Mangifika phakathi endlini zakewu uthi omunye kodwa ukhuzane uwe ngingene ngani simni quantum yakhe. Hey nokhuzana bayiboni ikhala. Hayi. Mali padlambo. Hey mfethu. Sanibonani. Wemjomeli ngicela ukugcina ngawe mfethu. Sicela ukubingelela umtshali. Sawubona umtshali. Umtshana obeneficial. Hey mtshali, ngizukudumala ngiyaxolisa kumele ukugcina ngawe. Ngizukudumala mtshali. Mangikhumbula kuloya life mfethu. Ngathi ngicela ukurequesta ngakwathiwa hayi ungam-accept loyo bakwafonelwana kwathiwa no umtshalo uzoba moderator mtshali print i-account lapha ngabona ngathi hayi umtshalo useyintweni manje bengifisa ukwazi ukuthi umtshali ngabe likhona lusukela uthola noma wagcina ukubhala i-account kuze kuse
engingakusho mina ukuthi abantu abafollow i-account entsha kaMtshali ngoba le ndala ayisekho. Ngihambeno Tamara. Manani uMtshali usengazweni inkulumo zakhayo. Mtshali ngicela indaba ye-account Mtshali. Wasedumbe leyo nkulumo ezakhayo hayi uMtshali wokhathi. Esasikwenza Mtshali sasikwenza ngaphandle kokubheka inzuzo thizeni sasikwenza ngenhliziyo emhlophe ngoba sasisupporta umbono wengane nothi ingane sasikade sisupporta izinkulumo zayo nothi yona qobolwayo ekuyiziphi Mtshali wasedumbe ekuyiziphi inkulumo ezakhayo iziphi Mtshali wayengazi iziphi ziningi engakhaya ingamanye mase ningibuza nonke eyodwa ngifuna eyodwa mina yachazayo i-account endali yephi sise Ethiopia yini wabothi ngani deserve ibhakede eyodwa Mtshali eyodwa bese yaqhubana kanti mana nangidida ngisayazi le sekuza wonke umuntu ungakaphela wrong awena wacingwane hayi sawubona wemmeli hayi siyaphila mfowethu. Yabona umtshali ngeke kwamlunga kumambo khohlwa okhohlwa straight ngeke ubuye sidala ngifuna ukuncoma uSkhothane mina yazi uSkhothane uvula live bese ivalela imic eyifakela abantu zibulalane kuphela ungapha abantu endlini ekhona ethule. yabona Mshaka kuthiwa ugaxele nje ngami nami ngavula live sinawe yisho sasinaku kubani batshela uvela live ebusuku ungamfaka ummeli kwangowakho loya la ummeli Ungamfaka ummeli. Mana umtshalo wangena kule live wena. Hayi. Umtshalo usikinkile. Ngangikhona nje kufanele. Usikinkile. Yathi umtshalo wenza nawe. Usikinkile. Yathi uthi umtshalo wenza njani? Umtshali kwayibona lento ukuthi ijampile khona ivideo yamtshali engayibona ethi hayi bafowethu mina ngisabona kahle omajokona yavuma kuthiwa mabengana banaveli hayi ngabona ukuthi umtshali uyajumpa manje kodwa sejumpa lethi account kade ipost eyiphinda abantu bafakile Sesezulu ukuthi kunothi ngamanje abaphumayo umtshali velu hayi wayengakaboni mina ngangasayithena umuntu mina ngibona ubumnandi delelana ulive abangiboni liyashiza ngana ngiboni wona skinkini wafela lento engafela uSkhothane ukuthi kuzongena abantu lapho mhlambe behlukane phakathi bese ziyabulalana laba abashodayo hayi sayihlangene uSkhothane uyena manini bafowethu mina igama lami bafowethu ngalilungisa kusenesikhathi kuyo le account endala kule account entsha asiyithandi lezi zinto ezisuka lezokugcinela abantu abasabadlela abantu video ngaxolisa kubantu besifazane ngokubabiza ngama-jump and fast yabo ngasho futhi ukuthi kulento kaTamara hayi sengiyahlehla manje ngesimo sokuthi isingikhozele nami amazonda amaningi angenasidingo so nje igama lami ngicela lilungiswe ngaxolisa mina kubantu umuntu usafuna ngixolise nabantu ngokufuna umoya wami mina yabona kuyona yonke lento lena kwaze kwaphela ngisho ubudlelwane engangithi ngiyabuqala since ngaba single last year ngo-August ngathi alubudlelwane kanti ngizobuqala ngathi fuslek ngikhona nje ngathi kumanje ngihleli nginhlwa ngifonelwa Skinkile usejele ngabonakala nje usejele Skinkile usejele ungavuma mambovu ungavumi bakhahlele bonke sebezwa ngobuqili ngamumbo mina ngikhona wemeli ungavuma bamkhize ungavumi sebeza ngobuqili oSkinkile sebakhona manje ungavumi no womtshali
yazi ukuthi bafana umtshalo wahlakaniphi kutshele mina la kuba khona umtshalo hlakaniphile usebenzisa ubuchopho wayikhumbula ivideo wayikhipha uhlela unqike ngobondo uyichaza lento kuse early khona wazwabhala kuma comment wakubuza wathi hawu umtshalo kanjani manje wathi hayi bafa ngiboni kahle wasebuya umtshalo ekhanda live wathi ivideo nje ayikhanda athi kwemajongo mina ngisayiboni kahle lento Isexwayiso esiphuthumayo. ngabona ukuthi umtshalo ujampile azi futhi umtshalo lapha wenza nje kuthi ubuhlakani yabona mawuzojumpa abantu ungabatshela ubashiye phakathi abantu bejeju senawe ngathi kade uphumile yeyidala kodwa komashobolo bonke labantu okwathiwa ba-unfollow kumele beyofuna ukhathi nabo bonke labo wathi aba-unfollow welokhuzana wemmeli mina nje ngikubongayo ngibonga ubuhlakani bamtshali nobakho ngakubona nameli ukuthi washesha wayipopola lento kwasho ukuthi ngangivele ngingapha mina-ke bomumbu omhlophe ngithuka ngabona ngathi ummeli wayipopola lento khona ulife esasibona ekuseni wathi ummeli bafothi ungibhizi khona kungiphuthumayo bhala kuma-comment ngathi ummeli akabhali kuma-comment uyabaleka mina ngabona ngesikibha sami ngiyasithungisa ukuthi ayinginephathi nenkinga vesashi inasayini hey abona ummeli wahlakanipha kakhulu ummeli lapha Ngezeke igama lami ngaphuma kudala kulento le yathi vele nje ithi bhuku social media ngangayazi nendaba yokhathi mina ngase ngiphumile kulento abantu abangifollowe baye kuphapha uSikhothane washeshwa wasilahla uSikhothane washeshwa wasilahla uSikhothane uyinsizwa wasiposa le kude ngathi mina yabona uSikhothane msanolo lana inkiyama ile nto ongasaboni bani into eyinsiza phakathi ko engasaveli kahle lapho kungale nongala boma babayinsiza bobabili abantu ongala wathi usiza bani nakho welokhuzana abona umtshali abona makuthiwa ushintshe endleleni umtshali yashintsha umtshali yasikhothane yabona la ukuthi nganilahla khona ngevideo eli ngiyacabanga ukuthi ivideo yengoma yaphuzana lihlala njalo yashelwa wakho umuzi yashaya 1 million ngosuku isenama-hour ngamandla mani ngangibona leyo video ngathi mina ngayibona yashaya i-million ngosuku Usikinkeni ngathi hayi abafazi banamandla abakhomenti kangithanda Bethu abantu ngalena abantu basala nosikhinkili kuma-comment ngeke ngiyabona khona uSikinkini ngathi yabona amakhulunywa ngokuthi kuyakhankaswa uSikhothane kuyishayile ke-marketing la kuyishaye early yasisebenza futhi wavula dlala ingamakhuzane hey ngiyakutshela wena Khothana sibe umsizo lo bawubenza sibe umsizo hayi kodwa yabona ummeli wahlakanipha kakhulu lapha defend abafazi ummeli wahlakanipha kakhulu ummeli nami ngisayilindile ividiyo yeqhunu iqhunu ngeke lihlale lingaphawuli kule ndaba ngoba linashe yabona ummeli izofeza ethi umise namatshani yabona bese lithe umise namatshani khohlwa-ke lapha ukhingibhaka ubaleka kanjani ngumashiya ngoba ngiyikhumbula ividiyo yakhe eta lapha yimi engangibhoka lapha othi shiya nginayo Cha phela wemtshali kunezinkulumo okusuka kungafanele sizazi yabo kunabantu abahamba manaka phakathi othi imlungisela umtshali abantu kwabasehotela ongekho ehotela wena wazi lutho awutshelwanga yonke into wena awuku-advertise i-account yeDavinci uyazi awazi wena wabekwa nje njenge-HM yawo uyayazi sifudi wena mtshali awuyazi sifuthi amaphonzi sicela ishare kapetrol ngiyithatha nje emfuleni ngasekhaya sifuna ishare kapetrol imbadada ngiyokhanda isicotho leyanto lemina engicabanga leyanto mina angizenzela ngibona umdlalo ngangazi ukuthi ngangena profit nona into wena ngicela imali anginangisho intombi mina ngicela imali ngangisho abafakela ngani upetrol Isikinkini kanti 2000 awuphosho le ngane mina eyangiphilelayo ile ukuthi thana nomuntu aphika ukuthi unengane yokuqala eyilapho ke cha khona video akayenza kodwa icishwe leyo nto leyo ngathi lana khumntu ezwakala uyazi anginake mngozi mina ukuthi thatha lento namngozi
ngeke ngicabanga ya kusama ngizondela le nto le akangixolele mina angidavuza le kusama ngihambela ngizondela le nto angixolele kunabantu besifazana abaningi abakhalayo nakuma-comment ukuthi ngangibata lapha ngibabiza ngama-jump and fat cha abafowethu ayinde phatheka ngathiwa trafikile hayi lutho cha wemtshana ayichaza le nto ukuthi umuntu oshayele ibhanoyi ubizwa ngepilot umuntu ozalele ekhaya ubizwa ngekhaya kusentaba phela sekuyahloniphiswa cha Hey nanidelela nichome ngoNkulunkulu wenu. Hey ubaba. Hey ngiyaqonda baba. Ukuthi bayoke bebuye bezocela bezocela ukuthi sibafollowe. Hey uphikile. Izikale khanda ke manje wena mtshana mfowethu sinaphuzeni-ke manje sinaphuzeni Baba. Hambi yolandele account yakhe edale Ethiopia. Sobuye soxoxa masibuyile. mandiyayithatha manje i-account Malumeka Abduli. bafuna umazi nangu umuntu angibophe eThekwini kanti ngiyokhosini nangu ma-comment nangu owadlala ngami ngalala ngathi nangu Wesike uyabona lo wathi ngathi igundane elithosiwe wayengadlalwa iqinisile. Wathi kusikinkile ngayaqala ngaleyo langa ukanini uthiya into yangiqhewula kwathiwa ubona uqhewula ngathi umthando uqhewule nje ungazi uthi usathi igundane elithosiwe hayibo wathi hayi akasafani nembongolo uyimbongolo ngqo usikinkile imbongolo wemtshana labade sakhona badena sebevusane uyabona ungazi bafika egroundini beyividiyo befike bebukela ividiyo bese ngiyayike bafowethu bafazi ayi bakhulumile abafazi ngoba ngiyafolowa ngiyalike abafazi bengizobuka ividiyo asikhinkili bakhulumile abafazi ngathi ngiyalaya manje sikazi ngiyalaya manje ayisalike sasigcishile sisho ukuthi nje ngisho ungayilike ama-comment abe u-200 ama-likes abe u-45 babhonyela sakhe hayi babekushayela sakini ziyabamba lezi ngane hayi ama-likes awaholeli kodwa enza umdlalo ukuthi ividiyo elandelayo uphinde uyenze wemdlalo uma uzofika ividiyo yakho ena-5 hours inamalike awu-45 ayikho le nto yenzayiyeka phansi kodwa abona mtshana khona uthe omunye uzobanjwa mase kuhlukaniswa ingoma yonyaka uhappy wemtshana Hayi yabona kodwa mfowethu mina bafo ubuhlakani bakho ngabubona masusubatshela abantu lento wrong kwaukuthi ke mtshali nawe wazi wenziwe nje moderator wafaka i-account number awutshelanga nokuthi sekubuye ehotela nathi sesizwa manje ukuthi hayi bantu bayehotela ukube gijima 2000 gijinyama hotel zamokuhle buyele ekhaya zamokuhle kuma-comment buyele ekhaya yabona nje umtshali wenziwe nje umtshali wenziwe impatha ya ngiyabonga uMangobese now follow back wakho Mangobese awungifollowile uthi yimi ngangibhlokha abantu abafaka ama-account number wrong yimi ngangibhlokha abantu yimi ngangikhipha abantu ngibafaka kufanele yimi nje ngangigade umzila laphana lo ngisho ngithi ngiwugadile umzila wenza kancane ngiyakuthakaza nangempela kanti ukathi angibalwanga nje sijalo kokhaya awukazi mtshali wemfekuzi sekuzongena umax nokhatha bayifica le ithuba lokubhodla nokuconfess nikani umtshali ithuba lokubhodla nokuconfess koyuluka emtshana ehotela watshelwa yini hayi kwathi ke kodwa leya nto leya mina ngiyojabula noma ukuthi leya nto lento ehotela iyeke lento ehotela kwamanje
Ikuphatha kabi. Thinte kabi lento yehotel engamelanga ngabe uyabathinta. Lento yehotel yebe leso bese ixoxe. Asendazi imfihlo. Anamagwala. Ngomtshali abakwazi labo bantu ukuthi bangathinteka ngehotela bangathintwa bona. Angithi mina ngathintwa ngidefenda lento yathamala kwathiwa ngiyabheda wakhiwa itori. Manje mase kuveza ukuthi bona babekhomba oDavinci kudliwa amasifudi lapha sekumele bavikelwe kanjani manje? Omunye ayigqoka isikhindi. Kanjani? Awubala manje ungitshela ukuthi ngoba phela ngiyacabanga vele uyindoda enganqeni kusho. Ngoba abantu hotel. Hayi, wofotha abantu bakhulumele kulive babiza amagama abantu. Kwathiwa kunalozi izingathi hayi inkinga ke le kodwa ngase cabanga ukuthi umtshali uyena Yabona ke wemzethes ibona ngifayisa thini ndaba nabo ke funda lenkulumo yakhe izwo yibo ke lapho hawu ayimpela Kinkili ungazibandakanya lezi nkulumo ezinjena singamaqha hayi ngavumi mina nje umtshali ngathi ngiyezwa kwathiwa umtshali usuzoba moderator mashobolo phuma uzobuye wakhushula umtshali ngithe ngiyabona umtshali wathi umtshali cha umtshali lo wenkulumo zingosimende ngicela lama fake account ngiyawablocker manje umuntu okhuluma into engekho right la uyaphuma sibhizi kabi seyabe indaba seyiyaphutshuka umtshali azange aye hotela azange aye Mandela Square ahlangana nosiwaye isithithi nje soku-advertise Akana chef kwamtshali. Akafakelwa 2000. hayi nekuvuthuluka akatshelwanga lo akathi umuntu owazi ngevuthuluka uMax umtshali nje wayesetshenzwa nje umtshali wathiwa mtshali watshelwa ukuthi ahamba kuthiwa mashobolo phuma sezinto esilaphela ngoba usadefend okwamanje asidefend sofaka imali kwathiwa mtshali khuphuka kwakungena ikhole ukuthi angikhishwe leyo kwathiwa wayibona umtshali leyo kholo kuma comment kwathiwa mtshali njengamanje ngizoba moderator wena uzobheka isimo wathi nje umtshali ngena kabingelela wathi ngikade umzila konakele ngiphethe igeja ngiyatontolozela athi hawu umtshali uyiphi Anthini ngiyombuka lo mtshali lo angimazi wena umboni nomanje nofanishunga ningifuna emhlabeni hawu kanti umtshali lutho akatshelwanga umtshali ngemali umtshali ngemali nje akatshelwanga nix ngoba nama meeting akawazi nokuthi ayebanjwaphi azi kwa uqabulo wathi 2000 umtshali uthi lenkulumo eqhubeka kanje abaculi bangoGood bazoba nenkinga ngempela ngeke bezwakala ebukani isono lesi wena mtshali awugonyulu mtshali ngicela ugonyuluke bafo ukuthi wawublocker wenzani lapha ugonyuluke mtshali Fusaka nodlalisa Fusaka man Fusaka umtshali wesinze mbongolo Fusaka Mina umsebenzi wami laphana umsebenzi ongekho nzima kakhulu ngoba angibekiwe ukuthi ngigade iqhumama laphana ezizodonate yabo base kuthiwa ngeke ngibona wrong ngiyayicisha abangibona umuntu othuka inhlamba ngiyamblocker yonke nje into engathi yabheda ngikhathi ola ngiphathe kakhulu ukuthi awenza ama-video ngidefenda ngangikhuluma noTamara ku-inbox angaze mina ngize angiWhatsApp mhlawumbe angithembise osheni njengoba kwenzeka kwabanye abakade bedefend kodwa ke lungile bafowethu kuyayiwa emazulwini Ngithe ngihamba ngegoli bapemu ngahlangana nebhakede ngathi phosa elungile bapemu khona ngoma ngayivula ayixosayo asingithuka ngingqwela hayi kodwa bafowethu ngabona umtshali kwadlalwa ngayo umtshali kwakumele ngabe nayo kulo 2000 uthole noma 500 phela umtshali wasebenza umtshali hawu asifuni imali leyo kwa-500 asifuni imali yasiswini amazenda mana umtshali mhlawumbe udrink akawuphuzi mhlawumbe umtshali udrink awuphuzi
Cha mfowethu uDrink ngiyawubuza bafowethu uDrink angadlala njani. Aniletheni i-account number kamtshanga angezoba nje we-deflation. No account 2000 uDrink. Sawubona Brand amakhathini nami. uDrink phela uDrink kana ku 50,000 phela uDrink. Esamakhelwane. Wethu! Bafana sikhulumele phansi. Esamakhelwane. Sikhulumele phansi. Esamakhelwane. Hayi. Happy New Year. Wemjani Happy New Year. ngiphatha kabi indaba yokuthi awubizwanga ehotela mfowethu kudliwa ama-seafood lapha endaweni ebaluleke kangaka wawuzoshutha mjani la Babona ukuthi umtshalo uzovela ezoyifaka la TikTok. Bafowethu mina ngicela mhlambe ukuthi sikhuluma indaba enqubela phambili ukuthi sizoya nini ko celebrate ehotela iliphi futhi ihotela sizoya kulona la eThekwini ngoba le isikumele celebrate emva kokuvota kodwa phela aqale Umazenda wangangifollow uyahlanya la ekhanda uyahlanya ngeke ngakublocker wena cha umumbo Hotela kanti ubusachaza kahle lapha ukuthi umtshalo ngabonele ngoDrink ngawutholanga wasushintsha manje. Umazenda ilina mfethu ngizolivula lelo bhakede lokuthi uthole 10 rand bokuthi uye kwi-counseling ngoba uzoba ne-depression. Wemamkhize suyona lento. Hayibo ngiyadlalela nje ukuze axolise kahle Nkosi yami simqonele athobeke inhliziyo akahambe yovota uzoba ayasihlala phela uMazende umhlophe yebo uyageja sisona ngendaba yehotela bathi kunosizo inkinga kabe ekutholela amahotela aphezulu ake nisitholele yena uba lo muntu ohlupha lapha la ngothi lothi ufollow me not molo khona uhostina akasayithamba nani mina kuthiwa ethina usisamara sithanda nomtshalo moderator la naye umsebenzi wakho ukuthi manani niyamuza ukuthi makhubela uyamphinda umtshalo umenza umoderator uyamphinda uzokhipha wonke umuntu umtshalo uyamphinda bakhuphela uforo wayini inkinga yenu ngokwamasikandi ngokuvota mina ngifuna umbone ukuthi unhloboni yomuntu kahle kahle kodwa awenzanga ngalo mashobo moderator izolo la